yokuthi ukuze ube nemali wenza kanjani. Sonke siyazi bafowethu imali iyasetshenzwa, imali ikhanda ibhizinisi, imali yayiphiwa, imali decent data, imali bla bla, imali bla bla. Sonke siyayazi ondwe. But still it's not enough. Ayikho enough. Nikhumbule ukuthi la nibuya khona nibuya phi? Nibuya ebuthakatheni bemali. Kunabantu ekade bephatha bafowethu amamiliyoni. Noba mangaphi bafowethu. Kunabantu kade bephatha amamiliyoni. Kodwa njengamanje abanalo. Uthola ukuthi umuntu in 1 year akasenalutho. Omnye sometimes unemali. Lese unemali. Khona istory bafowethu ebesike sashukumisa South Africa nje kancinci. Lo mfolo andazi bathi nguluvo ebephatha 84 miliyoni. Abanye bathu 42 miliyoni. Uyitye nje only 2 years. Uyitye only 2 years. So usathane always kuzothiwa wow, kuzothiwa yo. Kuzothuka kuthuke. Usathane ufuna njani? Eyo intoni? I distraction ka